Africa sifuna ukuthi sigcine sesikhala phakathi nendawo. Abadlali nje abasayini noma kasayina 6 or 5 lapho sizoba si-right. Okay. Mhlambe kulaphi la ngathi xexa khona kakhulu ngokubuka kwakho ngoba sibonile phela ukuhamba kaLilepo ukuhamba umdlalo omkhulu kakhulu. Kulaphi la kushoda khona kananga nomfana omncane wahamba naye Wayden McCarthy. Nangu Phiri simsayinile ukuhamba kaLilepo. kaLilepo. La ngelihle phili. Yebo simsayinile kuzokwazi ukuthi isikhundla leso sivaleke. Nangu nalomfana simlande eTanzania naye umlilo. Umtawasinga. Ubani? Lo muntu uyingozi. Kodwa ngithandile nje ucoach ukuthi i-combination lebe ngikhalele ukuthi amfana noMaboy izoba right, izomsebenzela kakhulu. Mabe ngadlala bobabili babajwayeze bobabili bazokwazi ukuthi baye phambili. Yabona nje futhi indaba ezitha ukuhamba kaMsimango mina ngikujabulelanga mhlamba ngiyathemba nje ama supporterships wonke akujabulelanga ukuhamba kaMsimango. Mina bangahambisa uMigwele ngisho uMsimango. uMigwele uwese ukudlula uMsimango. uMsimango ungcono. Phela uMigwele. Okay. Uya Stellenbosch. Mathoshintsha akayanga kanti ephesha kwezilwandle. Uya phela eCape Town yabona cishe